Mina mama ngiyajuluka Mboma kaMqhele ngiyajuluka mina ngifuna ngasho so mina ngaze ngihlale naye kakhulu ngenxa yenkwethu futhi but abantu bathi iyahlala iviki 2 weeks. Ngifrustration nje nalesi siphongo sami esikhulu njengamanje sesingaphandle. Saze sasikhulu bo isiphongo. Hi Karabo. Kunbe kucasule ngani ngokhumela isiphongo. Qavula isiphongo. I don't want to do that chemical engineering. Hi Mr. Respect. Hi, she says what she says. Bengiyithanda le ntokazi bafethu Nkosi yami siyabonga. Hi no CR, how are you? Niyabukisa no Sipho, sibukisa ngani kodwa uNkulunkulu wami? Asiphongo leso. Siyangifrustrate njengamanje isiphongo sengithe ngicela abuya azongilungisa kahle. Angifuni isiphongo singaka mina phandle. Ngifuna isiphongo serious. So ama-curls akawaqaqa ngithe bengawaqaqa ama-curls ngoba ngihamba kusasa. Yabo uma waqaqile bakanjani? So lawa ngiyakwazi ukuthi ngizenze but ngoba uzofika-ke kusasa kushuthi uzofika nanekhela. Ngithe bengawaqaqa ama-curls vele ngifake sengithi sewungiqaqa yena khona kusasa. Hi khulumani, ukhathazwa yini? Wentuli ngikhathazwa kulesi siphongo ngisibonayo ngisizwa kahle. Sisho ukungcoba yani esami. Sona somunye umuntu esami kodwa ngisifuni. Hi Neo Juju. I think singilambile ke futhi. Ulaleni. Anze kulaleni ichaza ukuthini? Khona sihamba kuhle siphongwana ukungijwayela nje lokho wena Smith uyangijwayela. Hi Dancing with Kanya. Hi Sondi, hi Di Malachi. Izolo uze waphuma ungashayanga nje umuntu omncane kanjani ngilambiye nje manje ngicoba nalesiphongo. Angiboni ukuthi umuntu ngizosho. Hi Toy, hi Life Mate. Oh, she says sigcwele wisdom. Naho usaqhubeka nokungijwayela. Angisifuni no sigcwele wisdom. Yini babuhlaka uyahlanya yini ngiyabonga. Kodwa ukuhlanya kona yebo. Yebo. Hi hayi sehlukile SK omncane use KZN Khumalo umalumekazi wethu kwaNhlamba ayingeni ngiyabonga wemehlomo. Hayi Karabo bakucasule ngani gezani ngisho nje bangicasule ngokungivezela isiphongo sami. And I don't know nami ngabe nginganakile noma ukuthi bengifake lento ngithe mangikhipha nje lento njengamanje because I'm very oily. So bengifake lento le this with this. So my equipe and I was like, what the hell yon? What the hell yon my nigga? It's ngaga son. No, I don't want it. Hi Mr. Respect. Oh, ngilambile ngaze ngiquleke because mina ngilale manje. Tomorrow is a very big day. Umama is driving manual. Ngithandazele guys. Ngikhulekele. You look nice dancing with Kanye. Thank you. Chimpo. Ngizama. Hey kade bezama. Seke bazama behluleka wena. Yo. Okay guys. Umuntu usesidlula ngakana naye khalisa imbhede. Oy.
What am I going to eat? I ordered food in the morning, takeaways, but it was so oily. And I ordered 2 meals. Like, what the hell, y'all? But here you go. A spoon. Wasekusela ngiyizange ukuqeda bekuyipata nakhona sekusela ngizange ukuqeda because it was very oily. So asazi-ke manje noma sizokwazi. But ngoba sekushwaqile mhlawumbe kuzongisiza. Hey, sisiphongo sithi hello ngila. What you gonna do about it? I hate it. Oh, I hate it. I'm hungry, but not that hungry. So I need a little pepper that's in. It's giving a resting bitch face. Because I mean, like, I'm not feeling it. Let me put this in. Sakho nesipho. Yo. So sizamile ukuthi pepper, this is too much for me. This is also probably too much, but sizama ngona. It's got a condition though. Ngiyiphelela ngama-takeaway siyakhuluva kuyakhukhumalo. Ave bethanda ukungirestricta nabo ama-TikTok bazongibhora njengamanje. Ngifuna nje umuntu uzongibheka right now njengasho nje ukuthi ngiqashela isiphongo lesi engakhulu uNkulunkulu base mengibuka abone ukuthi singifanele isiphongo like what mebuka mina nje uGod wathi nje, and this is supposed to be, oh guys, buka i-oil la. So ngizoyikhetha inyama kanje because uma ngiyicikekele nje kanje angithi ngicwa amafutha awunto ntoni le izambane. It's not giving nice zambane. It's not. This is supposed to be lamb curry njalo. Le kanje. I think this is fine. Ndonde. Let me put it here in the oven. Let's see how she's having. So before I sleep, I'm gonna pray. I don't know what I'm going to do because I really don't know. This is a favorite tune. It's about January because we are leaving this place and going. I've been song to Emakai. We are leaving our sanctuary. We are going to share a space. Job and the sanctuary. The gangaga eh. Can you guess bonus post nyanganan? Oh It's not the one. We are leaving this place. We are going to share spaces with other people.
And manje bandiqiniso kazi nabantu ngibathanda iveki. Leli lilandelayo iveki sengizwa ngathi bayangikrowda. Angazi ngadalwa kanjani, ngadalwa kabi. So sizobona ukuthi kuzokwenzakalani. Sacela ubiza igama lami Majama Sithandwa uthi Madlamini, Madlamini mama. Unjani kodwa Sithandwa? Ngisazama ukuxoxa la so that nje ngingashiki otherwise angifuni ngenza ama-takeaways. Vele uma ngiphuma kusasa kuzomele ngenze sure ukuthi angiwashile ama-takeaways. What is your Christmas menu? I honestly don't have a Christmas menu. Ngicela ungitshela indoda yami vele yathi yeah, mayilungise ngempela. Indoda yami vele yathi we should book into a hotel nge-Christmas. Angimazi nami wayisho leyo nto leyo. So I don't know noma ngizokwenza lokho naye or kuzoba khona emndenini. Nanokuthi kakhumalo kunosisizala nje ofuza kakhulu. So ngayikhanda Christmas menu. Kodwa she could beat me to it. Yebo. Should I create a Christmas menu? Maybe I'm gonna create it. I don't know. What can I make? My man loves oxtail. So maybe just oxtail with a few salads. The cabbage. So it could be oxtail, cabbage, spinach. And what else? You bring salad. It's handed under salad demazambane. And a mayonnaise with bacon and an aromat. I mean, ngisebenza ekhaya bayithanda kakhulu into over. Yebo. With a fruit salad as dessert. Maybe the Black Forest. It's simple nje. Maybe ngiyacabanga ngikho sure. So bonke kophasa iplan lakho mali ukuthi siyibhukele noma ngizoba kuba I don't know. So bon but I didn't really think about it. Ali vela unjani umalume seKZN. Hi Faith, shuthi ngisusu wakho ngempela ke. Iphelele le ntombazane ihlanyayo ethi sokuloyo. I-administrator yami uzanele umblockile. Khona sisi nje la ngamchazisa ngicela ba-administrator yami khona azokwazi ukuthi filterishe ama-comment angasile especially ku-live. Shuthi ugele ukungenile izwe loku-live. Ngithema ngiyobheka ama-message akho ngathola ukuthi bese-blockiwe. So I was like, you know what? Angamani-block mina because vele kade ngimcela location wangayithumela. Ize sengiyazi location yakhe but sesidlulile akayithumelanga leso sikhathi. So it's fine. Yebo she's a coward uyigwala uhlulekile. Qala wasusa i-comment after kususa i-comment wayenza account yakhe yaba private so nje. So wenza lamagwala. Oh abale kamagwala. Oh abalega magwa. Aw, ay. Oh abale. Angicabangi yena le ngoma le but ngicabanga emakhaya. Njoba ngiyosebenza nje ngiyosebenza kumema wami khona umema wami kuba ngi-adopt so bangiqashile njengamanje ukuthi ngiyosebenza ingane yakhe yodwa iyamula. So I'm super excited ukuthi izingoma lezo bazobe beyidlala. And at least ngingakithi ngizokwazi ukuthi ngigide mangifuna ukugida so I need to make sure ukuthi angigqoki into ezongibamba ngoba kakhumalo kumele ngiluke ngiba demure. I hate being demure. Ngizobe ngingakithi. Mangifuna ukugida more than welcome.
Oh, abale, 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 gamakwala. Oh, abale, gama. Ah, lapho ngithanda nogidi. Wazi wena uyazi ukuthi ngiyayifela ngogidi. Abale, gamakwala. So now, okay. Ukudla kwami seku-right. Wey! Nginake nina. Shash. Sathi ngiyabamba ukudla. Ngizokuphosa phansi etofo. Sona konwesa abafethu, sithemba ukuthi anilimelanga. Ifoni inewaranti-ke yona. I-iPhone bayangikweleta. So noma iskrini ngingasiphula bazosilungisa mahhala. Singicabanga nama-feelings enu. Do I want a drink? I think I must drink water. Or I must drink chamomile tea. Ngizolala ngehlise high blood. Ngamale ntami laphani. Kamathiki kuthiwa no. I think I must drink chamomile tea actually. Mawumuntu uzazi ukuthi ubuya be ne-stress. Uyabo? Siza kabi chamomile tea. Oyizami chamomile tea, it's very, very good. Yeah, uyaphola nje, uyaphola. Yabo? Uba kwi-zen. But zen ebalulekile yabo njengamanje bangifuna ukuthi ngiyasebenza and nginalolu uvalo leli. What I'm gonna do is I'm gonna drink chamomile tea and I'm gonna have 2 tea bags. 2 tea bags. Ngikhapha emahobholo. Ikhapha ecishe ilingana nobuso bami. I also have this. Bathi le ngizoshaya ekuseni. Oh, this is a salted caramel latte. Shithi umuntu uhlulekile ukuyenza kahle. Oh my gosh, this is so nice. Oh wow. This is so nice. Piatto or Primi or Panarottis. So siyenze njani vele extra. Because usisona ngithaka asenzele the other day my cousin. I don't understand. Hi, it was not, but this is so nice. Estor is very nice. Oh, abale, abale. So let's make abale gamakwala. And I think I'm going to package it out, guys. So I'm going to package. I'm sorry, straight on the pegane na so be makai. Akhumbula kwasami kuyahlola njengentshitshi lo duma ngaze ngakhumbula kuyahlola. I remember the first time guys ngihlolwa. So mina ngangifunda esikoleni sabelungu ngangenza ibhelay ngeke ngaba nebhayisikili. And I remember bathi lezo zinto lezo ziyakwazi ukuthi zithere ihymen zidabule. Into engangichaza kugogo ohlolayo kuthi ngenza ibhelay ngike ngagibela ibhayisikili ngisaqala manga ngathi nehashi ngeke ngaligibela because I was super scared. Oh, I was so scared ngisaba ukuthi ayibo.
imnandi ngempela la mpela yokuhlola. So kumele ngiligcwalise because i-concentration yakhona izona. Ke kuthiwa ke must add a bit of lemon. Hayi, kodwa bayilungu nabahlezi benamanga. Ngeke. Lemon for what? Please bakhola. So ngizoyibeka la. Angipakishile njalo. Bese ngiphumela endlini ngo-7 but angipakishile. Naye ngipakishe. Ngipakisha kusasa. Kuhle kubi yazi uhlala wedwa. Kubi in the sense that you miss your man. Kuhle ngani vele? Ayikho into enhle ngakho. Ayikho nje into enhle. Ngokuhlala wedwa ayikho. Ngiyakhumula, ngizokhumula mase ngiqedile ukukhuluma nani ngaze ngiphenduke ku-MT. Ngithi ngiya-multitask. Usulala uyakubikelela uJohn Wick. Hayi bo. Smooth cat Manhlala. Ngoba usuyibiza ngoVosmooth Cat Manhlala ngisacela ungichazele ukuthi why uyibiza ngalelo gama. Ake ungichazele John Wick. Hayi Hlengi. Mama liyalalisa. Liqeda uvalo, liqeda stress. Yeah, it calms you down. Yabo mina ngumuntu ehlezi ecabanga kakhulu so nje. Liyangilethela ukuthula. It's called chamomile tea. Ukuthi ke empeleni anginayo rooibos kwami. Ngine green tea, I've got Earl Grey and I've got chamomile tea. Yimbi Earl Grey. Ngithabathe ngiyizama ngizwe ukuthi yani futhi angazi ukuthi isiza ngani. Ngumuntu othanda into ebitter but hayi Earl Grey is not doing the things. Chamomile does the things. So mina naku ngizofa. So mina i-green tea iyona engivusayo and then i-chamomile iyona engilalisayo. Yabo. Lokho ama-latte nani it's for aesthetics. Yes, kune caffeine serious ke kona ke but angijwayele ukuphuza. Yabo. Ngiqale nje manje ukuyiphuza i-latte ngiyiphuza ngoba besisebenza. Sidinga ukuphaphama. Nginalo kana nekhofi mangiliphuzile nje inhliziyo yami ishaya kakhulu ngathi ube ngathi ngizomuka. Yawe ngikhubulela uvalo nje kakhulu because angisayijwayele kakhulu i-caffeine. So yeah. Ngiyakhumbula ngempela ukuyohlola. It was so nice. Mina ngifuna ukuqamba amanga. I think abangathiwa uNkulunkulu wangisiza nje. Ngahamba ngathola abantu asebhubhudla nabo lento okhumalo kanje because kube mhlawumbe ngiseyitshintsha ngazi noma ngabe yonke engangiyiqhenya ke ngayo ke leyo. Mhlawumbe ukuyiqhenya futhi ngendlela yokuthi hayi ngabe mhlawumbe ngiyangizonda kazi la TikTok indlela ngabe ngiyiqhenya khona. Uthola ukhumalo truly humbled me. If it was not for that, mhlawumbe ngabe ngiyiqhenya. Ngobutshitshe. Yasab. Kodwa nana ndluli yazi. Nangu bekhona usangibuza ngozwana ukuthi asidluleni phela. But let's ngangifunda I studied in Joburg, so I studied sengikhohlwe lezi but ngingafunda emfundisweni. I think my grade 1 in some multiracial school in Yeoville, sengisikhohliwe sona. Oh, Yeoville Community Church, something like that. Sengikhohliwe. Then I went to Bramley, grade 2 to grade 7. And then I went to Rand Preparatory.
nayo leyo futhi kwakwi-private school up until grade 10. Then ngaye eMasoyi from grade 10 to grade 12. Then ngaye eNgoye for my first degree. Then ngaye Cape Town for my second and my third degree. Asidluleni kodwa phela kusiso loyayo please. Asidluleni. Materializanga le nto, akanginikanga i-address. Nami sekumele ngidlule manje. Hawo. Khona izinto engicabanga ukuthi singayimeli kama singabantu, izinto ezi-positive. Le nto la sisa is not positive. Nabe kube unginikile i-address yakhe ngabe sisabhiswa anginikanga. So asidluleni. Ozowathi afuna kwelate ngiyanqena nibekwi-date ngoba 2 minutes nje zobe sengiyithelile ngokudla. Ngiyabonga. Ivoice yakhe efana nakaNceba sokhozini. Ngiyakuzwa mama, eshankinga ngimazi uNceba wami. Manje uthi sound kanjani? So ngiyasaba ukuthi ngizothi ngiyabonga kanti uthi mhlawumbe ngisound sokwendoda, so I don't know. Ngiyabonga Tasha. Khona uthi kupa abana bakwenzani? Hayibo, ngiyahleni. Unayo i-private jet? Phela kunkopa into engingayazi. Hi Sicebi, unjani? Hi Zweli, mina ngizoshada umfazi omuhle kunawe, ngeke ngihlulwe imfezi. Kube kuyi-competition yokwenzani? Ngiyabona thana ukuyifakela i-stress. Mfana kagogo, yabo ngabe usayibiza ngomfana kagogo nje lo muntu oqhudelana naye. Usekude kabi kunawe. Anike competition guys. Ngithi niyibinda la niqinyeka. Ngifuna ibhizi computer labantu abanganazi. Cabanga nje ukhompyutha nokhuma la awazi ukwazi ukhuma. Yabo uqhudelana nangami-ke nalo nkosikazi wakho. No wonder mama kazi indaba ufisa ukuba yimini. Khona ngizalekho expensive ini mama. Mhlawumbe ngibuyele emuva yini engekho expensive. Oh itiye ikhama mama. No, I think it's about 30 rand or less even. Checkers. Yeah, it's 30 rand or less. I think it's 20 tea bags. So no, it's not expensive mama. Hi Logan. Thingy, no problem. Ngiyabonga Nilisiwe. Nilisiwe. Ngiyabonga Nkosi. Oh, kunokudla, thank you so much. Sawubona Koti. Usemsebenzini ubafo. Ngizosho usekhaya. But ulungiselela wona umsebenzi lo mkhulu ozayo esizothanda ukuthi nisupporte kuona lo nge-24. Uyanize bandla nizo-celebrate Christmas Eve. To Christmas Eve. Nizo-celebrate kunye nazi. Thank you Macebisa, I love you too. Hi Nonkululeko. Hi Mbali. Hi Anelisiwe. Love you too. Hi Hlengi. Okay. Things ngiphendulile ngaye emuva kakhulu. My man's here. My man has just entered the building. I love my man. Hi Bizo unjani? Hi Tambeka. Hey Beast. Inhleko lakho lifana with my faith teacher. I miss her voice, 3 years. Oh Faith, that's so sweet.
I also have a favorite teacher. Yilo ngiyakuyena futhi kusasa. Face ngiyaphila. Halindani. Hlezi kuthiwa uNkulunkulu ngeke akuphe konke kodwa wena. Wakangiphanga konke usengiphuca ifika nje. Kodwa ngiyabonga. But ifika nje usengiphucile gone. Kubola nje ngisahlangana noKhumalo into yami fika yami that thing. So into engasekho manje. Kodwa ke sisazozama ukuyilwela. Turkey. Siyaya. We are going to Turkey. Siyosiko. Mbaluphe anakafuni lutho ngaye shem. Mbaluphe kubani inkosi yami ngingafuni lutho ngaye? Hi Nkosi, you are pretty but you lie a lot. You were never a saint. Mina ngikwazi kahle Daliwe. Woza nazo ke wena ungazi kahle. Woza nazo. Come with them. Abaze nazo Nkosi yami. I love how I'm not afraid of anyone. I love how I lived my life the way I lived it, and really ayekho umuntu ongathi otherwise. Kakade ngitrenda. Kade ukhubala ngitrendiza. So ekutrendini kwami kumele ngabe kade kwavela mangathi akhona engangikwenza. So woza nazo Deliwe. Come with them receipts, honey. I dare you. I just love how you stand for Khumalo. Ngiyamthanda. I really do. Ngiyamthanda, ngiyamhlonipha, ngimfisela okuhle. Yabo? Ngilo muntu othandayo mina uthi mathiwa khona umuntu osempilweni yami ngathi angaya phezulu. Uyabo? Ngiyakuthanda lokho, kuyangijabulisa lokho. Noma ngathiwa useba ex ngakusasa or whatever the case may be. But kuyangithokozisa nje ukuthi umuntu akwazi ukuthi yazi ngihlangana nawe ukuba khona kwakhe empilweni yami. Kwakwazi ukungilekelela. Uyabo? Like ngiyabona ukuthi sengiyephi empilweni ngokuba khona kwakhe empilweni yami. I love that. Ayikho into engijabulisa njengaleyo. I know ukuthi mina nothing lasts forever. So it's okay, whatever happens. As long as we poured into each other's lives, kahle. Yabo? As long as we created beautiful memories. Yabo? Angisho ukuthi ngeke ngago amangathiwa sengiyahlukana noKhumalo, or if I lose any loved one for that matter. Yabo? But nje I'm always one person who tries to look at the silver lining. Ngiyazama ukumcinga mina uNkulunkulu kuzo zonke izimo engibhekana nazo noma ngathiwa ayibhedanga kangakanani. So if mangathiwa ngihlukana noKhumalo isimo esihle already ngiyasazile sokuthi I did experience love and it was beautiful. Ba-dum bum bum. Ba-dum bum bum bum. Bum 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 bum. Bum bum bum. Quanto scaquata yo upila bianca. No. Thank you, Tony. Mahlasa ngiyabonga ngizalwa umacele. When you did an abortion for Zizi kodwa, he's my witness kwayena. Stop it, babe. Uba manje lo. Shambe. Hayi bo. Niza nazo mos. Uba manje loyo. Hayi niza nazo. Iza nazo. Woza nezi. Ngiyabonga Khumbulani. Stumpy. I love how you stand up for yourself. Thank you. Thank you very much. Just asking, are you educated, miss? Just asking. I am.
I am educated. I have a BCom in accounting. I have a postgrad diploma. So sometimes ngibiza nge-honors because that's how people understand it. But I have a postgrad diploma and a master's in finance. Khone kade ekusukela and sizomura. Ayona sizobamura. Ngibahle nje kini sisi wakho ngiyamkhohlwa wayefunda eBenato. Oh, uxolo sisama omdala. Ngiyambongela, we're very gorgeous. Ngiyaphila sisu njani? Ngiyaphila. Bam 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 bam. Magumede 2221. Yazi isithando sami ngeke ngafika ngayasuggesta leyo nto yabo. Ngangifisa ukuphisana ngempahla and somebody was just like, "Okusaba ukuphisana ngempahla especially kubantu ongabazi." Yabo. So after that ngifuna uqabamanga ngaba nako ukuxwaya. So I'm a person who'd rather prefer ukuthi makukhona amasenti mhlawumbe mungigqoka indawo efana no Mr Price, o China Mall, Mosmo Street. Yabo. Mhlawumbe siye nakhona sami samjocosha. So nje afuna uqabamanga sengiyinika kakhulu izingane zasekhaya impahla zakudala. Uyabo? Because sesaba now ama enemies. That's the problem. So yeah. Mabe khona amasenta ngifuna ungasho. I'm one person who prefers ukwenza kanjalo. Uvundla Sanela, I love you so much for inviting me to Letho Kuhle, for inviting you here, mom. But I love you too. Yake kulengane kodwa. The girls you used to move around with, you're laughing at you when a queen of replicas. Ubalo deliwe. Wazo wakho nabo udeliwe. To show your face when after wazo wakho udeliwe. Manje that's the problem. Kube khona uzanele kube sekublockile. Manje mina ngibablockike abantu. Ngiyathanda ukuthi umuntu ayikhulumela akhulumayo konke. And now the issue with you is that you're a fake account. Ngabe ngiyakathenda strong, but now I can't. So uzokhuluma nje, ukhulume. Futhi ukhumalo nje wayetholela iseli ngekho. Shuthi ngahamba ngayofaka kuthiwa kufaka amafutha engwenya ekhekhe. Shuthi ngahamba ngayofaka amafutha engwenya. Kuzubhuthwa abantu adideke ukuthi kuboniso. Thank you, user 6149. Thank you. Ububumlan. Usamakhaya. Oh, thank you so much, Ngcebo. Letho Kuhle Khumalo, I love you so much. Qhubeke. Hi Gaddafi. Do not impahla ziyingozi. Yeah, papa yabona benokusho kanjalo. Sabo Nosipho sawubona gorgeous ugcina uyitholile in location ngalo mbhengist. Yes, definitely. Ngigcine ngiyitholile location yakhe. But my biggest problem was izolo nkathi sikhuluma sigcine sesikhuluma ngoNkulunkulu and what uNkulunkulu would expect from you. So obviously masikhuluma ngalokho yabo ukuthi yabo. And I'm going to be honest. Just before uzanele emblock khona ama message ngithema ngwabona, so ngithema ngifika mina ngafika uzanele bese emblockile, but uthama message wasend just before a block. She was very not remorseful. But kwafika kumele ukuthi ke mangimani block. Yabo kufana nokuthi nami sengiyiphiqiphiqi. Yabo I can't come here ngifuna ukuthi mhlawumbe inkulumo ethi igcine ikhuluma ngoNkulunkulu. Then suddenly sengihamba ngiyobalanda abantu. Ikhona. Ngicela mangena i-address yakhe. Yabo ngiyazi ukuthi ugelo wasemlaza. Ngina number yakhe. Yabo. But I think obekubalekile ukumtshela kona ukuthi
sorry ukuthi angimsabi, and angimsabi kwangempela, uyabo. But because yena kade ngimfuna ilocation yakhe engavumi ngayo, I think ngiyamfuna mina umuntu othi mekhuluma something ameduze kwayo, ngidile nomuntu omo eduze kwento yakhe, uyabo. So leyana akakwazanga ukume eduze kwento yakhe. That's the problem. Ngcono sicela ngiphe yona mina ngiyokulungisela yena. Nayo baye nathi umuntu wesilisa angikwazi ukukunika umuntu wesifazane umuntu wesilisa yomlungisa, angikwazi. Mhlawumbe ngabe kumuntu wesifazane ngabe uyayithathela, yabo, angikwazi. Owesifazane akadile nowesifazane, owesilisa adile nowesilisa, angikwazi ngempela. Ngabe ngipromote i-GBV. Uthi Anele ngicela simishaye. Khona uthi invite iqhawe, uthi ngicheck ukuthi lithathe khona yini. You're online, but I don't think likhona la. Yeah, ngenze njani? Wamuhle, do you have a small sis? Yo, ufana noNothando, Jess. Yes, I do. I have 2 beautiful younger sisters. Anele Khumalo. Cela ungiphe yona mina ngiyoyilungisela. Sorry. Hi Lindo Kuhle. How are you? She can't. She knows what I'm talking about. I wish I could attach pictures. So Nasipho, khulunywa ngani manje? Sawubona belunjani usuku lakho? You're super busy. Super busy. Umsebenzi kaPrince Muhle Zamafuze, very much. Very much. Kodwa njengoba ngikhala nje ngokuthi isiphongo sami kumele athi ukusinciphisa kancane. Sithiya kancane. Oh yeah, sorry guys. Ngisemuva ngama-comments. Ntombi yomZulu ngenziwa Prince. I had promised ukuthi kusasa ngizoposta. Ngizokwenza i-video nyana bese ngiyiposta ku-profile yami so ukuthi nizokwazi ukuyibona. Any advice ngiyintombi khona ofuna ukuvela ekhaya but I want to study first. Have you studied unangaki? You know nayo sithandwa sami njengamanje ukuthi intombi nje unangaki. Mase sikhuluma ngomuntu ofuna ukuvela ekhaya. Ay ukhona ngempela uDelideli useyephi manje? She can't. She knows what I'm talking about. I wish I could attach pictures. Akawa attach ngani pho ithombe? She must attach the pictures. Sorry, uzofika nenqutha amadweleni khona ngizokubona. Ngizofika nge-2022, 23. Sifika lapho. 21, I have nothing. Yeah, and then you must first try and have a bit of something. Uyabo? Yeah, you must try and have a bit of something. I really, I don't promote me umuntu wesimame ongena into umshado. But umshado is a serious commitment. It's not something that you can just we make it easy. Which you know you can just back off umshado mangabe ungasathandi. It shouldn't really be like that. Yabo, awukwazi ukuthi emshadweni nje uvele ubuyele emuva mawusubona ukuthi wena mhlawumbe uso-right. It shouldn't be like that. So ukuze ungayitholi usungene endaweni where you lack independence. You will lack independence in the mind. You will lack independence in all forms. Yabo. So mungaba qala ne stability.
sakho, yabo, uzame nje ukuthi ube stable anyana. And then ke usungazama-ke, yabo, then usungazama-ke ukuthi ungene emshadweni. So by that, I'm not saying that you must be rich, but I'm just saying ukuthi zama nje kancane ukuthi ube nento ekhambelayo. It could be a little business, it could be umsebenzi, uyabo. Kanti futhi no-21 mina personally ngiwubona kwawumqondo engathi usuke ungakavuthwa kakhulu umuntu wesifazane. So ngathi umqondo ungakuvuthwe kuqala. Uyabo. Lento engishoyo kodwa is not foolproof. So uyakwazi ukuthi uthole umuntu at that age, uthole ukuthi mhlawumbe wena vele usuhlakaniphile. Uthole ukuthi futhi umuntu wakhona mhlawumbe umuntu ozofuna ukuyisa phambili ngempilo, because uyabathola abantu besilisa abazofuna ukuyisa phambili ngempilo, but it's not all the time. Omunye uzokwazi ukuthi bekuthathile futhi ekuthatha ufresh kanje umsebenzi wakho ukuthi uwandise isibongo sakubo, usho ukuthi ukhiqize nje ingane kuphelele lapho. Uyabo? So akufani. Ucebo uthini uthi ngiyadlala shwele? Usedlala ngani? Kaze uhlangana nabufihlo wakho. Okay, sorry sengilahlekile mangikhuluma ngibe nginganaki. Ubethini ucebo nje obesedlala nje? Anifihleke noSipho nani njengomakoti bakhuba. Yabothi ndlala ngodoti. People are like this on social media. Or everybody's like this. Kangimazi useyephi lo get lo obekhuluma yonke lemsangane bekhuluma. But people are like this on social media. You tend to take jabs at people. Bese bangaba abantu sebeniphendula. Njengoba ngakakuphenduli nje mina. Abantu sebeniphendula. Bese ngifuna ukupheka ukuthi niyadlala. Uyabo? Umsangano nje lethu awukazi. Noma zingekho izinto ezingako ongadlala ngazo, ubona ukuthi ungadlala ngalento odlala ngayo, ukungiphaphela nje. Yabo? Ngisho ukuthi kumele udlale nabangani bakho, uzudlale nje, hamba udlala nabangani bakho. Ngiyena umngani wakho mina Cebo. Are you related to Simpiwe Ngema? No, Bobai, but I've really heard people bethi ngiyafana naye, but no, I'm not. Umuntu nguzwa ekhuluma ukuthi unengqondo noma azithi mzala. Angaze ngimbone umuntu onjani awusaqeda ngakhe. Angaze ngibone umuntu exotic. Ozalisebenzisa igama. Sawubona wesikoni. Hi Simpiwe. Unjani? Sweet guys, asephelile ama comment. Ngisabathe ngiyabrowser ngithi awekho ama comment. Waseswatini? No, ngumZulu phaqa. NgumZulu faka uSibali. Nkosami uSibali is not available. Unokwanda befisa ukungena, so angithi ngimfake kunokwanda angazi noma usase available yini. Amahle Nxumalo, ngiyabonga. Hi Sipho Sibiya, unjani? Njani? Themba, yazi khona into I think yasho Mambombo, wathi Mambombo, mina seningithuke kakhulu. Washo nje athi ningithuke kwathi ayikho into engingayisho kumina engakwazi ukuthi ingiguqulo noma inginyakazise. I also share the sentiments. I really do share the sentiments. And to be honest with you, these were one of the reasons why I really, really hated ukuba a celebrity. I truly, truly hated it. But ngasho kwabanye abantu ngathi into eyangenza ukuthi ngikuvumele and also be present on social media because sabona ukuthi lo msebenzi lo kaKhumalo njengamanje usudinga wona ama-influencer. And ayabiza guys ama-influencer. Yebo? So uma ngabe nginalo ikhono lokwazi ukuthi ngisondeze abantu noma ngiheha abantu, uyabo njengamanje kunabantu nje abawu-200 that are watching me. Uma ngabe likhona lelo gazi nako lokho heha lokho, why would I not do it?
than paying 10,000 rand ku-influence ukuze ikwazi ukuthi mhlampe i-feature uKhumalo lapho nalapho entweni zakhona khona abantu bazokwazi. Njengoba nje occasionally ngilike ngikhuluma ngomcimbi ukuthi ngingakhohlwa njalo ukuthi ngeyi-2024 umcimbi omkhulu. Njani wemama, yekelezi nje, so ayimuvanga, ngiyabonga, uyabo. But I mean, I guess it comes with the job. At the same time futhi ayikho guys into engenabo ubuhle nobubi, yabo. I think as I grow I realize that njoba nako ukwaziwa abantu kunobubi ukuthi you have certain people that nje shuthi you expose yourself to abantu nje abangakufuni just for your being, yabo. But there's also the benefit ukuthi you get people that love you again just for your being, yabo. So sometimes you'll find that the people that love you will fight for you, yabo, and they'll also uplift you, yabo, kwizinto zozenzayo. Abanye abantu bazokwazi ukuthi nje bakuseke just for loving who you are and your aura, uyabo. Usatheni-ke manje ucebo noma senithiwa kwazi wabhitha khona uthi luhle lubi. Cela ukuvakashela musekhaya ngisuka eThelezini. Ayikho inkinga mama, ayikho inkinga mama. Mkhethule wafi, ngiyambongele. Kusho bani ukuthi uyi-celebrity? Ngazi, ungabuza ubani othe ngiyi-celebrity ngempela. Nami ngibuza kunye nawe, ubani obethe ngiyi-celebrity? Asazi wecebo. Mawusumtholile lo osho njalo ukuthi ngiyi-celebrity, ngitshela nami khona ngizomazi. Thank you Zwelonke. I think she meant toxic. Sabona Madlala, isibongo sakho ngasibona ngenkathi umbhale esiphongweni. Yebo, ngabhala esiphongweni, ngangithi ngizokubona ekhwesini. Bengisebenza kodwa manje ngine-stress, deep down nje ngine-stress. Yiwo lo msebenzi usangibambe khona. Guys, mwenza idekho mhlambe you have to prep a month before, 2 months before. It's so bad. Mina nje mubuye eGoli 2026 cela ukukubona kuphela. Njayo kuningi mehla mahle, no problem mama. Makoti wakomtungu, hi Mrs. Mlungu. Cela njalo makoti kamdaka gogo promote business yakwa My Rides. Zama kahle Buthelezi. Okay, ungapromote make business lakho leli mhlawumbe ungasichazela kabanzi ngalo. Bengakaze ngizwe lutho mina. You're more than welcome. I say la on my page, people are more than welcome to promote anything, their businesses and so forth. Ayikho. Abe umbeke phuphuthi uKhumalo sekhaya. Thiwa njalo umuntu exotic mawungabheka ama-Brazilian. Mawungangena nje kulonto uthi beautiful Brazilian girls. So wabona abantu aba-exotic abantu abanjani. So they've got that foreign beauty. Loba buhlobo nehaba obuforeign ubona ngathi akubona obala, yabo. Like Kim Kardashian kanje. Kim Kardashian has got exotic beauty. It's not humble beauty. So landela malento. Who should be blocked manje? Sorry guys, singiyalahleka futhi ngifuna ukuyithanda. Uzoba khona emcimbini nge-24, of course. Where were you born in KZN? Londeka, funny story. I was not born in KZN. I was born here in Joburg. Ngazalelwe eBhara mina. But ngaye eKZN sengiyaka grade 10. However, ngaba umuntu ngathini? Okholelwa kakhulu kwimfundiso yasemakhaya. That is why ngikhuluma kakhulu ngamakhaya, yabo. Ikhaya lami la eSoweto abaselokishini kakhulu man, wenza umathanda ngempela la eGoli, yabo.
So zange ngikuthande lokho. Ngathanda kakhulu le mfundiso engayithola emakhaya, hence why ngihlezi ngithi ngwasemakhaya. Yes, ugogo wami nomkhulu wami bakhona emakhaya, but ukhona nogogo wami la eSoweto. La eSoweto khona nanokhokho-ke. Uyabo, from my mom's side iSoweto, from my dad's side kuseMnambithi. Uyabo, but nje ngathanda kakhulu imfundiso yasemakhaya. That's why people think ukuthi nanesizulu sami nje abantu behlezi besibabaza ukuthi wena nesizulu esisixakile. Yabo, anginabo mara. Uyabo. So yeah, I like well. Singithanda nokuthi uphakema. Thank you. Wenzani manje le ntombazane ethi izokuloya? Angiyazi. Nosipho ngakufanisa nomunye isisi ngimbona eMatiwane eMnambithi. Mhlawumbe mina ngwaseMatiwane vele. Mthiwa le ngane yanqaba nama-screenshots. Uyaphapha, nganqaba nama-screenshot for ubani. Angithi yabona ukuthi uyaphapha. Kahle hle uyisilima. Shuthi kumele ngikunake nje manje uyafuna ukunaka uyaphapha. Angiwavezile ibala ama-screenshot. Angithi yabona kahle hle uyangidakelwa wena. Ngokungidakelwa nje lento oyikhuluma la. Manje mina nginale tendency yokuthi angithandi ukuthi umuntu ngimblock engingakamtsheli indaba zakhe. Uyangidakelwa wena, uyangijwayela wena, uyangidakelwa wena. Uyabo, ama-screenshots ngangiwanika indoda yami. Ahlala kwindoda yami, rightfully so uyaphapha. Angazi yini le ekwenza uyithole. Like uyabonakala ukuthi umuntu ogqamukelayo, uyathanda ukunamathela uyagqamukela empilweni zabantu. You've got nothing going on for your life. That's why uhamba unamathela empilweni zama-celebrity, which is uKhumalo nabantu abahlangene naye kwamanje nje angikwazi ukuthi ufunani la. Me explaining to my man, and as a matter of fact ngizonichazela ke because of yena. Ukhumalo has full access to my social media accounts, the very same way that I have full access to Khumalo's social media accounts. I have full access to Khumalo's bank accounts, the very same way that he has full access to my bank accounts. I've got even access to his emails, the very same way. Into zethu guys zilinkiwe, ayikho into engenayo la. So makhona imessage engena kuKhumalo ingena la ngindidqingqing, the very same way that nake makungena imessage ngale iyangena kuKhumalo ethi gqingqing. That's why hlezi sibahleka abantu abashelayo, because baningi nabaziyo baningi. Uyabo, baningi. And because uKhumalo akahlaleli uInstagram wami, because abantu bebetholakala kakhulu kuInstagram, akahlaleli uInstagram wami ubheke kanje. Makukhona mhlawumbe engangitshelanga ngayo, mina ngimtshela ukuthi hayibo umbonile usibanibani. Ukhona phela lapha ya. Uyabo, hleke screenshot sibeke eceleni for when the days are the dark. Uyabo? So that's what happens. It's not a matter of literally it's just like that. But it's not a matter of ukuthi mhlawumbe kukhona angathi noma screenshot ukuthi hayibo baby bheka phela lapha umbonile lena khona lapha ahle ukuthi ha ngoba lo muntu ngiyamazi. Ha ngoba lo muntu ngiyaxoxa nami naye ngadle. Ha wenze nje ngapha. Oh, okay. Yabo. And when he spoke about lento ayikhuluma ngayo on social media by my screenshot, literally guys akuqama ngisasihlekela. Like we were literally laughing. I guess it's because he knows where I stand and I know where he stands. People like controversial things. People like when there's drama and people are going to be exposed. People really truly love controversial things. So ingakho-ke mhlawumbe iyagcina isitrenda umuntu ayithole sekuma-newspaper, Daily Sun, umuntu ayithole seko-Sunday, wathi umuntu ayithole seko-YouTube, left, right and center. But it was like that. So sahleka the entire time all of this was happening, we were laughing. But mina, because I've never really truly wanted to be a person who's controversial, I kept my cool. I never said anything because I felt like I didn't have to say anything. Because I shouldn't be coming here and coming to tell you guys about my screenshots. My screenshot. I must tell my man. Because the people that were screenshotting are the people that owe him loyalty. I don't owe you guys loyalty. Nobody
owes your guys loyalty. So wena nje njengoba umfana nakhona nje isiphoqi kahle hle nje umfazi uyabo uthanda indaba zabantu kugaxela uphawule ngododi. Yo. But it was very sasihlekela fuqama sasihlekela. Sasihlekela. It wasn't that deep. It wasn't that deep. I mean, I feel like uKhumalo mayeshela bena wayazi vele ukuthi into ekanje izizozo. Yabo, the very same way that nami ngihlezi ngwabona ngamanye futhi nami ngoscreenshotile from his account where girls are sharing amantombazana abanqeni ukuthi athi meqeda ukuposta mina abeshare amantombazana. I've screenshotted them, I've kept them for rainy days. Masibhorekile ngelinye ilanga sinihleke kunye nathi. But it's not that deep. It really isn't that deep. It's not that deep. Ukushela komuntu wakho is not that deep. Into iqala iba deep uma ngabe umuntu wakho eseba entertain abantu abamshelayo. Then it becomes deep. But ukushela kwa wonke umuntu, as a matter of fact, please, I love it when people share my man because it means ngkhethile. And I think nayo Khumalo loves it maybe ngishela because it's a reconfirmation ukuthi yeah. Ukhethile. Ayike uvela chaza even more na ke bangivele ngishaya ipani. Yabo? So yeah, it's like that. Angisakwazi ukukwata. Angisakwazi ngempela ukukwata motho, angisakwazi ukukwata. Akuselula manje ukukwata. We address situations laughing and we move on. It's just to be addressed and we move on. But people must know ukuthi, and I'm always going to say this, angibasabi. I think people have had that tendency ukuthi if you're forever smiling and you're forever speaking about positive things, you are afraid of controversial things. Ngiyayingqena but angiyisabi. Yabo? Masekuqala kushisa nje, I'm there. If you want me to attend to you and I'm bored, I will attend to you. Mfana ntombazana. Amandla awaphelele kuphela physically, but I've got amanye amandla that probably umuntu can't be saying here, but I've got amanye amandla. Yabo? So yeah, makumele